Ngokuka Matewu 17. Emva kwezinsuku eziyisithupha uJesu wathatha oPetru, noJakobe, noJohane umfowabo, wakhuphukela nabo entabeni ende bebodwa. Waphenduka esinye isimo phambi kwabo, ubuso bakhe bakhanya njengelanga, izingubo zakhe zaba mhlophe njengokukhanya. Bheka, kwabonakala kubo oMose no-Eliya bekhuluma naye. Wathatha uPetru wathi kuJesu, "Nkosi, kuhle ukuba silapha. Uma uthanda, ngizakwakha lapha amadokodo amathathu, elinye libe ngelakho, elinye libe ngelikaMose, elinye libe ngelika-Eliya." Esakhuluma, bheka ifu elikhanyayo labasithibeza, bheka, kwavela izwi efwini, lathi, "Lo uyindodana yami ethandekayo engithokozile ngayo, yizweni." Kuthe sebezwa lokho abafundi, bawa ngobuso babo, besaba kakhulu. Kepha uJesu wasondela, wabathinta, wathi, "Sukumani, ningesabi." Kepha bephakamisa amehlo abo ababonanga muntu, kuphela uJesu yedwa. Besehla entabeni, uJesu wabayala wathi, "Ningatsheli muntu lowo mbono, ize ivuke indodana yomuntu kwabafileyo." Bambuza abafundi, bathi, "Pho, basholoni ababhali ukuthi u-Eliya umelwe ukufika kuqala na?" Waphendula wathi, "Nempela u-Eliya uyeza, uyakubuyisela konke. Kepha ngithi kini, u-Eliya sewafika, abamazanga nokho, kodwa benza kuye abakuthandayo. Kanjalo nendodana yomuntu iyakuhlushwa yibo." Khona abafundi baqonda ukuba ubekhuluma kubo ngoJohane uMbhaphathizi. Sebefikile esixukwini, kweza kuye umuntu, waguqa ngamadolo phambi kwakhe, wathi, "Nkosi, hawukela indodana yami, ngokuba inesithuthwane, ihlupheka kabi, lokhu iwela kaningi emlilweni, kaningi emanzini. Ngiyilethe kubafundi bakho, kepha bahluleka ukuyiphulukisa." UJesu waphendula wathi, "Oh, sizukulwane esingakholwayo nesiphambeneyo, koze kube nini nginani na? Koze kube nini nginibekezelela na? Yiletheni lapha kimi." UJesu wayeseyikhuza, idemoni laphuma kuyo, umfana waphulukiswa kusukela kuleso sikhathi. Khona kwafika abafundi kuJesu bebodwa, bathi, "Thina besingemkhiphe ngani na?" Wayesethi kubo, "Kungenxa yokukholwa kwenu okuncane. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, uma ninokukholwa njengembewu yesinaphi, niyakuthi kule ntaba, suka lapha, uye laphaya, iyakusuka, akukho okuyakunahlula. Kepha lolo hlobo aluphumi ngaphandle kokuba kube ngokukhuleka nokuzila ukudla." Besahamba eGalile, uJesu wathi kubo, "Indodana yomuntu iza kukhashelwa ezandleni zabantu, baza kuyibulala, kepha ngosuku lwesithathu iza kuvuswa." Badabuka kakhulu. Kwathi ukuba bafike eKaphenawume, abaqoqi bemali yethempeli beza kuPetru, bathi, "Umfundisi wenu akayitheli imali yethempeli na?" Wathi, "Uyayithela." Esengene endlini uJesu wamandulela, wathi, "Usho ukuthini, Simoni? Amakhosi omhlaba athatha kubaphi intela nenkokhiso, kumadodana awo noma kubafo na?" Wathi, "Kubafo." UJesu wayesethi, "Ngakho-ke amadodana akhululekile. Kodwa-ke ukuba singabakhubekisi, yana elwandle, uphonse udobo, ubambe inhlanzi ephuma kuqala, wothi ukuba uyivule umlomo, uza kufumana imali, yithathe, ubanike, usithelele mina nawe."